Siyabonga baba wethu labanye. Siyabonga Yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga Dwala lethu elingafani. Sibonga Nkosi ukugcinwa kuwe. Nakunasi isikhathi Nkosi yamakhosi semimoya evunguzayo. uNkulunkulu onamandla wonke. Siyacela ke Nkosi phinda usigcine. uNkulunkulu onamandla wonke. Baba wethu onamandla wonke, ubambe umuntu wethu uNkulunkulu ophilayo. Luze lungaweli Nkosi enkohlakalweni. Baba wethu onamandla wonke phinda usigcine. Nakunazi Nkosi yamakhosi izingozi zemigwaqo. Gcina thina uNkulunkulu onamandla wonke. Nakunazi izifo Nkosi ezingalapheki. Ngoba baba ushilo ezwini lakho. Wathi asikubize Nkosi ephilayo ngosuku lwenhlupheko. Wena uNkulunkulu onamandla.